Mzoefu tena onibonile bamba nala ngesana bamba lishize pole sana unakaba na ama social second YouTube yeso tamani yo polelesa nakona kusegubika tu Uko manza ngane amanzi naka bonga Señor compañeros. Yes, stand. Well, then stand. And then uti isimagabani kwa hizo sabia kwa hizo salina kuna masa into ofuna yenze umthombo lo uyasikwa ke pasa Hombre, buena manta. Ahí con un base una manta, ¿no? Lo ya lleva lo. Lo prendo, lo ya amba lo. Lo ya lleva lo. Masaru. Kuda masaru.
Okay, Lilia? Lily? Lana. Athi ngifake imane ngeke uzosuka kumale uzophela ispace. Namhlanje namanqamu sizomthatha ngempela uJakalasi awuheshe insizwa iqome kwaZulu Zulu mama Zulu mama Zulu mama Zulu mama Cathulo mfethu noma singabiza kanjani mawunemali uyasithenga usigqoke usebenze uphinde uphathe enye imali uthenge esinye akufuneki ulodumingo kumele ikhothi hamba Bombo yavela kwekhamera. Hayi vele ufuna. Awusakubonga bombo. Uzakubekisa. Sorry, Babu. Yeah.
usuku namhlanje usuku lokuthi silala namhlanje kodwa-ke ngokuhlukahlukana kwethu kufanele ngabe sisey'nkonzweni noma amabandleni noma abanye bayile izona emabandleni kodwa sisonke namhlanje lukuwusuku lokuxhumana nomdali. Amen. Ngicela nje ukuthi sonke-ke nje sigobise amakhanda umuntu nomuntu ey'bongele ukubonga kwakho kuleli khaya uyoba ubongela nomndeni waleli khaya. Ngicela sibonane emagameni amathathu sibonga ukubuswa wena Nkosi, sibonga ukuthandwa wena Moya Oyingcwele. Siyakubonga Nkosi leli hora nalomzuzu Moya Oyingcwele. Silapha Nkosi siyazi Moya Oyingcwele sinawe uNkulunkulu namandla. Sicela wena-ke somandla ukuthi ungenelele ukuthi konke uNkulunkulu namandla injabulo sikuyona-ke Moya Oyingcwele. Kube khona Nkosi ugqobo lwakho phakathi kwaleli khaya Nkosi, phakathi kwalo mndeni Moya Oyingcwele. Sibungeze kube kuhle phambi kahle konke Moya Oyingcwele, sijabule kahle Moya Oyingcwele. Sibonisa wena-ke Nkosi ukuba wena Nkosi ngokuthi ugqobo lethu sibone phakathi kwaleli khaya egameni leNkosi Jesu. Mhlalisanani ngimthandane bantwana bakaJehova, siyanithanda la. Siyanithanda. Siwumuntu munye. Haleluya mukeza ngisilapha. Hayi kodwa ngempela phela kuzobu. Vele phela. Hawu, ngilipha sabase. Itafula zasemnyanga likathinta. Itafula zasemnyanga sebeqedile. Sebeqalile wandini. Basebeqalile. Oh, sebeqalile. Mama Daudi mama sibuku yayazi leyo moto. Uhulumeni yenu bayatatazeli. Uyisha siyayazi leyo. Kodwa yinga baba kena sayi. Ngoba nomzala ke nifike kubona. Ufune zoyeka into ezingane. Qhubeka mfana ngiyakutshela nje ngiyakuzala. Benginyama nafana mfuna. Ngifuna ukudla nina lapha ayisele. Ungazodlala ngengane yami wena qobo lokubenga lapho wena ubeke la. Ngibambise nabe. Ngisho 30 years. 37 years. 37 years. Una 37 years. Ihla. Isole nawe. Kodwa simngazi. Ah, wasimngazi. So chiyo njalo. Akusiyo. Hayi bada kushwile. Hey, kodwa
Hayi bengakahle. Ikhona kwa Facebook. Hlale phansi uzophuza utshwala udlinyana Yebo manje mkhulu. Babhaleke nawo manje. Amagama. Hayi. Yabona makuthiwa khuluyo ngongqambothi. Isoko. Makhaya kwenze njani? Yani nomthanda kuyaphila sini. Mama ngiyabonga mangoga wami. Ntombazana. Thokozana anothatha ke baba. Mangoga kade ngishuthe nawe. Awushoka lithi. Ma. Okwakho ke lokho. Nkosi yami. Nazi wena. Okwakho. Okay. The vele mangifika ngizothi abakubeke bakubize okwakho. Baphindele wasala. Hayi kaMakhaya okwakho. Ukikizana. Hey siyabonga. Hayibo. Wakhiwa archbishop. Wakhiwa archbishop. Inkunzi fanele phethe yonke into ethandazela bonke abantu. Isiteam isibukubuku umaster lo ikomedeni mfana wasepamshela umfana uPraise Thokozani Makhanya imina lo Praise Thokozani Makhanya ngisazonandisa ngezinto eziningi so ngiyabonga kakhulu. Awuchazeleke uba lo kade kulethela impahla njengamanje. Umkhwekazi wami okade engilethele izipheko uthi umkhwekazi wami lezi zipheko iqonde kumina ngqo okwami thiwa okwami so makuthiwa okwami ngeke ngize ngikunqabe ngithi mkhwekazi wami uNkulunkulu ekubusise wena ezizukulwane sakho uNkulunkulu akumise kulowa muzi kade ingane zethu zikhule zizeyishade zenzele ama-21st sifike sikubonge ngoba uzobe usebenzile sikubonge ngento ezini umuntu ungakabongwa ngokuthi uhamba umkhekheleza ubongwa ngumuntu ngemsebenzi yakhe so ngiyabonga Sipesa kamathenga. Nangisongo njalo. Kanti lada nini na? Engane. Ngengizwe neme yandada neme. Yandada. Ndio ikana. Mbona bekana manje?
Phela into bese limpi ayinya. Phela ngibe ngisungu Oh, you know, if on Facebook, John. Manje balo mkhonyana. Utati wabo kama. Oh, okay. Uthambo lomhlathi izobenza befuna bangakuthola izothi manje ithwele endleleni bona bangayidina bonake ngisenjena lapha ngibona ngathi mina kunjani masihambisa u20 lokube empty bazothulela ngoba nje lo uzovuka kuthi kube khona abangakutholi abuya muze ibadle bese njani bengalaphi ikhona manje noma induni ibeke lapha ngayithi ya
nayo into abayenza ulawulani ngilawula lo mpilo wethu bafika sithongo njani umlilo lo bavusisela Nangala wenze kanjani ngoba wenzela kodwa usiku wafu Sithebe kade kudliwa ngaso ngale singale sisekhona. Oh, ngicela sona. Sikhona singabantomzana bendawo abasekho abanye bahamba obaba bafuna thina sisele ukudla kakhulu Nanziwa sekelani lapho shalo miqathi indoda ngirami ngithumbu lapha akekho ubulekelela abafowethu
Mashallah, abantu bekhangeze lapho. London phela ngicabangeza lapho Tombolo noJeqe London. Ujeqe neqatha. Uvela ku TV Facebook ngiyakubuka. Lo driver, yabo lo driver. Yabona ukuthi mngani wami bezovungisa kabi. Yabo ngwana uzobamba wena. Mkhena mina. Masemanga. Osekela bona kuzimshana. Abafonakele. Ngone. Thame dali inyama Iqonde nje yona yodwa le. Thambe vele phela nawe awukhona nawe amakhelwane phela. Thambe. Vele awukhona amakhelwane. Amakhelwane sekwenzene. Uyangiveza nje. Vele mveze. Uyangiveza nje. Sambona Awumhlusi. Nje khulu. Thina abantu umzali bendawo. Siyabonga umfundo. umfundo vele uvele qoba uvele enza uphela. Nalesigqoko sakhe esibhedayo hey. Kubo. Mami video phana ibhala. Manje ngihlale kahle noma Indangathi nami nami la Dala phansi phela. Nami usesinye. Ngafana manje Wenzani ubana lo? Ubaya nalo. Usoqoba. Usayidlile phela bekade ifuna yena. Ngisanje sodwa. Lebe vukane lesiya. Wawashitwa noma Sikikazi. Nginengculazi mina. Ubuza bani? Silala nawe Lesizakubuza. Silala nawe Lesizakubuza. Intelana. Ngithweke igazi siyalisapha. Umakhelwane bakho bayakwazi mntanami. Usumuntu wazakhulu makhelwane. Komnyama mfana wenzani mfana? Yeba batela. Sumuntu wazakhuluma kahle namba mfana. Bangeke up to Upho Ngoba idlulile. Hawu. Yakobele yeah. Hawu. Wabu Sibaye ngophuza utshani ukhipha amakhala.
Kanibingelela manyosi. Hayi. Bengithi asilethe lokhu ke njengoba desidla sesizokwehlisa lana. Besikade senzela ugogo nomkhulu umsebenzi sibakhumbule. Sizocela sibambisane-ke lokhu madoda nidle. Siyabonga kakhulu sesiyalandula la. Yebo. Yeah. Hayi ngibonga. Anikeni umuntu lapho. Bafana khandi awuzela. Hayi no khatake. Kumethe khandi anilawulile nokutshalo lokho. Neza amakhehla, neza abafowethu abesilingana nabo, neza abanye abafowethu abanye. Hayi ngiyakubona bafana. Ngikhethe ike ngame encane ngakhetha umfowethu ongaphezulu. Khanda noKhubethe. Anilawulile nokutshalo bafowethu. Khanda ezitshalo, khanda ezitshalo. Baba ezitshalo baba. Nami uthi uzomelene beright. Abantu ngibona ukhanda ukuzwa uThuphiya, uThuphiya. Khandi imani hayi ukhandi Sako wetu. Samgetu. Aí nós
izandla nje ngokuthatha sithathe impela madoda mamthatha le nkulu ethi umuntu yathi angiseva mina ngiyaseva angifuni Ndago mama futhi nobhodlela lala ikesi lala ikesi Lugile bang. Siphambana nayo. Siphambana nayo. Hayi no lugile. Bama beze nakhe nako. Azizi insizwe kufuneka ibonge.
nakhe nakho namabaka Makhaya bathena ikhona engasula ngazo iy'thukuthuku zenu nokuthi nibonge balandeni emakhoneni nabo abanye ngalaphepha babizwa abashiya ngalezo babize bese ngalapho ukuthi mncindisane mana malume yabazi babayinyosi kanti babefuneka njani manje ncindisana nani baphela esitulweni sami akubanjiswane khona kuyiphutha amabhizi ekugcineni ufune kwazi ukuthi la bahlale efika wangabani bezongifuna bekugcwala konke isimusi mase kumsebenza akusekho ikesi eliphumayo nje kuthiwa nje elilodwa nebhodlela nalo bekuthiwa liphuma kanzima ungahlelanga into yenzeka into yahlelela cha ngitshelile ngenze yonke into ayikho into engayenzanga hayi number 1 imali anginayo emaphaketheni anginawo ngisho iluzi qalekile ya ngilibeka kuyena ngeke ukufuneka lisebenze leli case kodwa eshoda udamshana shoda ukhamba ke lana kusandile zikhona inkamba hayi uzani madoda abantu basesibani baletha nakhe ayabona abantu basesibani abangani bami ngala indonzeni ngizanga abantu abazethumula abantu bayeni zokubuya la ndoda ye black lane popo ubuzi wena popo ubuzi Zakusana vele sonke. Ngopetshela nakhe nomathis. Awuzomona abadrinks ngengamla. Sinabo ku drink la. Oh, drink. Mbone zofuka no auntie ngibingelele. Ngibonanga. Hi. We master. Yebo. Okay. Laisse le passe. Ah. Okay. Insida isso. Mama é. Yazi movie. Bawazi video camera la. Na video camera. Bathi noma ngabe izinto zodaka. Bathi noma ngabe izinto zodaka. Noma ngabe izinto zodaka. Kusekaya la, kusekaya la. Kusekaya la. Bathi noma ngabe izinto zodaka. Bathi noma ngabe izinto zodaka wena. Noma ngabe izinto. Bathi noma izintupa. Abazi ukuxupa yini bo. Kusekaya la, kusekaya la. Athi noma ngezodaka ayilaba bamakhetha ayikho afana bakithi afana bakithi useduze kwabo ngibonile ingenaphi ngibonile ingenaphi
Vuyisa umkhulu uMakhaya kanye nokhulu bebuye beze umsebenzi wabo lona befuyo sesizohuba ihubo-ke manje lakanyuswa-ke bese siye endlini angazi noma ukhona ihubo lakanyuswa olaziyo
Utamshele